Mina ngibu-right, wena? Nami ngibe-right. Khona umuntu engisafuna umfonela. Hayi, futhi mina ngisathembi lutho, yabo. Yabo, brand new, yabo. Kodwa futhi Ngizokubuyisela manje, khululeka sisi wami. Phela uma sekungibuka nawe. Ngeke ngakubuka ngoba phela ifoni yami. Yini walokhu crush, wayazi yini inamba oyifonelayo? Hayi bo futhi. Usangilalelelani? Ngicela ifoni yami, angithi ngothe wena, angithi ukhona inamba oyifonelayo. Sengibona manje noma uyisigebengu futhi. Angisona isigebengu. Nokhwathi, nokhwathi. Ah, angisona isigebengu. Ngathi kubonakala nje. Imali yami, imali yami. Anginasibhamu. Wena uyabhema. Njani? Uyabhema wena. Musungijola ngapha. Angithandi lento oyishoyo, angithandi. Ngithandi uba Ngithi ubhema. nje ngifuna nqa. Yabo indaba zey'ngane nje, mfethu. Inkunzi, I'm naughty. Nasi isikhathi sakho, yazi. Nasi isikhathi sakho. Yeah. Nasi isikhathi sakho, yazi. Hello, hello Macala. Ya, grand mfethu nja. Khona ifoni esengivele ngayishaya la, yazi. Cha ntshantsha, cha stash. Ungayibona nawe mfethu inhleni, ngiyibuka. Nami ngiyayibona ngiyifojela ukuthi le phone le angiyazi, ngaqala ukuyibona la. Intsha, intsha mfethu, tshela yona intsha. Angiqambeli amanga, tshela ivari mfethu. Tshela ivari, tshela iqiniso mfethu. Ngeke ngiqambele amanga. Awu phela wena ngikuthembile. Hayi ngizokwenza isiqiniseko ukuthi akayitholi. Namahade ngeke aze angithole Sure. Akuzobana ingozi, kaze bawuthina ikhona. Bathi full set ayisona, ubexabanisa bojoyo. Bathi ufuna i-shirt asibalile, ama-accommodate asibalile. Vuka sengilate asibalile. Bhuti, ngisacela ifoni yami because ngiyayisebenzisa kule nsuku because ngiyayidinga serious. Because kulama exams siyafunda esikoleni ku-matric because izodingakala so far. Ngiyayicela bandla futhi khona singayixabani please because ngizoze ngifonele namaphoyisa. Ngiyabonga. Sale kahle. Sawubona. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Unjani usuku lwakho? Ngiku-right. Nami ngilo right. Ngisazoletha ifoni yakho. Okay, phahla bonke. Uma usukhumbula manje ukuthi uzoletha ifoni yami, usujola kabi wena, uyezwa? Ukuthi ngiyakutshela. Ngizokubonisa ibhinqa manje la lokhu bami ngabafonela manje ukuthi bakushaye ngitshela. Okay, ya ngiyakuzwa. Manje obhuti bakho bangenaphi? Hayi phe. Yabo nje. Bangenaphi obhuti bakho bangenaphi? Bazongena ngoba phela ngibatshelile phela ukuthi Ima, ibona bathi ngibabuze. ibona bathi sifoni noma mina ngithatha ifoni. Cha wena uthatha ifoni. Oh. Mina ifoni yakho uyayifuna noma awuyifuni? Ngiyayicela ifoni. Uyayifuna noma awuyifuni? Ngiyayicela. Yabo ukuthi ngiyacela not ukuthi ngiyayifuna. Ngiyayicela. Thank you. Ingakho uyaphapha. Next time Wena bawubhonya ushayile. wena bawubhonya. Usadinga induku. Dinga irashele. Mayazi bengizoyenze njani nje kuthiwa ubhuti bakhe bala kumina vele sebeyangishaya njengoba beyigora ngaka engeke ngiyabasaba mina ubhuti bakhe ngiyabasaba. Bo lo sisi lo angiyabasaba ubhuti bakhe. Ufuna ukuqamba amanga basaba. Bonke indlela engibasaba ngayo. Kuyimanje ukuthi angivele ngibaleke, ngivele ngiyise police station nje. Ngivele ngiyise. Namhlanje angizizwa mfana, nginomkhuhlane, ngibambe strong mfana. Eyi, ngime strong, ngiyafa nje kodwa ngeke, ngiyafa nami, ngiyafa ngeke umkhuhlane. Eyi, ngifonele nalo dokotela. Sawubona, unjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Belunjani usuku lakho? Hayi, nami belu-right. Manje iyana yena dokotela, ngicela ukukubona kusasa, ngiyagula nje namhlanje. Ngicela ukukubona kusasa nje, ngiyacela bandla. Yebo. Oh, ngasikhathini? Ufika mhlawumbe ngabo 7 ekuseni yabo, ngalezo y'khathi zasekuseni. Oh, fanele ngivuke kakhulu ngoba oh, ngoba khona nabantu. Yebo, ngizovuka kakhulu. Ufika noma ngo-6 nje. Sure. Maze inhleke lengane. Kodwa ngathi ngiyayazi nje. Hayi ma. Ile wolova babekhala ngayo. Hawu ma, iyona. Into mfana, emanje ngisho umkhuhlane. Ngabe ngiyakuyona manje. Engabe sengiyivalele le kamereni lami. Lilihle kangaka nje. Ngabe sengiyivalele manje ngisho umkhuhlane. Engisukumele lesifo singiphethe. Sengiyobona udokotela kodwa ngeke manje inhle ngale ngane. Manje ngisuke ngamagciwane, eyi. Ngisuke ngiyithelele ingane yabantu manje, ngifuna ukuyithelela yabo. Eyi. Ekwase kabhora nje namhlanje nje, ngathi ngathola nje into engizombamba inkunzi nje yabo namhlanje. Eyi hayi, ngibhora kodwa nomkhuhlane ungibambile, ngeke ngikwazi. Eyi, ngibuye ngibone ngelinye ilanga. Kufanele ngiyobheka udokotela-ke manje. Hayi, yebo. Ngiyaphila. Ubuze wena udokotela la eSizwe Clinic. Yebo. Ngisacela usizo lwakho. Ha, wena usufuna ungiphinda ngokubamba inkunzi. Cha, ngizokubamba inkunzi. We, Ngicela Nkosi usizo. yami. Ufuna usizo kimi. He, uyazazi ukuthi wenzani kimi? Ungikhomba ngomese, ungibamba inkunzi lapha everyday mengiye emsebenzini nje. Ngiyaxolisa sisi wami. Ngize Ngicela ngifane ungizwele, ngifonelwe. ungizwele. Sengigule isikhathi esiningi. Sengidlule ngisho iy'nsuku ey'nhlanu nje. Awusho ukuthi Isifuba sami sorry sibuhlungu. futhi. Ncese yezwa. Ncese. Ngabe ucela bakini bakusize. Angithi. Ngiyacela sisi Cela wami, ngiyacela. kimi, cela bakini. Angicela No, wena, cha. ngoba wena udokotela la eSizwe Clinic. Udokotela omkhulu wena, umphathi wami.